Kuyintokozo ukukhuluma nawe kama kupastor ngichaleni ufliki inamba isenze kuphela kusongona ekuseni kuyapha ntambama nakhona ibo umuntu umlandeli uyithandile uma ungayena ungayisebenzisa inamba ngicela ngiyayithoba ngayilokothi mongifonela ungangibuza igama ichaze wena igama yabo sibheka la unelisiwe emidlalo sithi ubhubhane hlaselwa belungu emsebenzini belingijimisa ngibhamu uchazana. So unelisiwe nje bekhuluma ngomsebenzi, that means she's old, uyisakwazi, she should have said ngicela ukubuza, or she should have said isawubona at least. That's a great approach, a better approach for umuntu uma ukhuluma nomunye umuntu yabo. Kodwa kasenza kanjani upho umlungu ekhlasela umlungu ungaphupha umlungu kube kuwumlungu vele kuzokwenzeka. So number 1, uma uphupha umlungu uPaulo uma ekhlasela ngoba lungakhomba ukuthi empeleni kungenzeka kumele uqaphele ngoba kungenzeka ube nesigameko sokuhlaselwa yena umlungu emkhakheni wakho noma ukuvukelwa umlungu emkhakheni wakho kuleyo nkampani yabo. Number 2, kuyenzeka ngokujwayelekile uma uphupha umlungu uyabo uPaulo uma ekhlasela usuke likhomba imizamo yesitha yokugadla nokuthumela ngezilwane. So uma uthunyelwa ngezilwane noma ugadla ngemithi emibi uyampupha futhi umlungu ekhlasela. 3, ngokwesintu uma uphupha umlungu wabo uPaulo uma ekhlasela ungabe likhombe la kuphendukelwa yidlozi ukuthi mhlawumbe kungenzeka liza kuwe ngolaka nentukuthelo uma ukuthi wena ungumuntu kamoya futhi awuzigcini imfanelo zedlozi yabo ngendlela efanele. So 4, kodwa ke uma uphupha umlungu uPaulo uma ekhlasela kodwa umnqobe noma umehlule ngoba lokho kusho ke ngenzeka umkhuleko wakho namandla ngoba usenqoba izitha ezihlaselayo nezigadlayo ngenxa yamandla kaNkulunkulu. Amahubo 18:18 bangihlasela ngosuku lwesigeme sami kepha uJehova waba insika yami. Isaya 54:17 akusikho isikhali esenzelwa wena esakuphumelela nalo lonke ulimi oluvukelayo laba kwahlulelayo lokho kuyifakele incebo zikaJehova nokuluka kwazo okuvela kimi usho uJehova. Kwesi 5, kwesinye isikhathi kumuphupha umlungu uPaulo uma ekhlasela kodwa umnqobe noma umehlule ngoba lokho kungabuye kukhomba ukuthi kungaba imithi noma iwasho isemisayo esebenzayo futhi enamandla ukukuvikela nokukunqobela izitha nezigadlo ezibhekiswe kuwe. Shuthi abanye abantu baye baphupha amaphupho la khona behlasela ukuthi abenqobe ngoba kunemithi esuke isebenzisa noma iwasho esuke isebenzisa. 6, ngokwesintu umlungu ngabe uphawu oluhle uma ekhlasela kodwa umnqobe lo muntu loyo noma lo mlungu noma umehlule ngoba abanye baye bekhlasela njengento esuke ikhomba ukuthi idlozi lakho noma ithongo lakho liyakulwela futhi ke liyakuvikela etheni ke ezikugadlayo yabo. Sawuba besibheka la uphupha uhlaselwa umlungu. Be blessed. Siweni phansi namatulu, kulela kuyo Jesu.